Hayi, thank you. Melusi ngiyaphinda mfana ngivumela njani? Ngiyileyo salon ma. I-salon isemaboneni. Kumnandi amaboneni ngoba crimson baningi. Prince. Istrata lezi ezithuyile umashalo. Kruger and Mason. Kruger and Mason. Ngizonifakela wonke ama-details ngizophosta stuff. Siphumile yini? But isemaboneni salon isemaboneni. Nginjalo-ke ngivele ngiyidlalele mina ngedwa. Sorry. Yes. Thank you. Just like that. Lapho kwa-Apple abaphizi ukulungisa iy'skrini. Shathi impela Ngiyabonga. Imina kasi ngibambe i-DJ kanje, ima-DJ la. Ngiyabonga. Thank you, Nawanda. Ukhumalo usekhaya. Angithi sizomthemba emakhaya, so uhlala wona njengoba nami ngiyosebenza ngekusasa. Uma ne-location, I'll definitely post. Kusemaboneni ngizopost. But une-page even if you are pretty, there's a guy out there that doesn't want you. He's showing me the person who told you that I care. Paper boy, you literally just that. You're paper, you're weak. You're nothing. I really don't care. You know what's important? My bank balance. That's all that's important to me. And I'm just guys, baningi abadebadetile mina. Yabo, baningi kakhulu ngidedosi bami ngilozi. Saba-4. One mdala abathathu bangaphansi kwami. Lo mina ngabafakile but then uTwitter ekhulile. Bese nginosisi engibathole ngokhumalo. Ababili. Bese nginamathandu nami. Yabo, so kuningi nami engikuthwele. Ngiyabona vele lase-Cape Town. Ngiyabonga Wonderboy. Wakati ukuthi lubelile. Khona ingane yami efuna ukungena njengamanje. So I'm trying to accept him. Angazi kwenzakalani kodwa. Waiting for the guests to join. Samlindile umntana wami omncane. SK omncane uthi indaba ungashadi nemfezi emnyama njengokhuzani ngoba imfezi emnyama iyona ukhuzani. Yokuqala le nto leyo. Nana ngiyena unkosikazi kakhuzani. Ngumadlala uNosipho. Ngayi-1 futhi. Kwesi-2 uzohlangana nami esithombeni. Uyabo? Asenzi into enziwa abanye abantu. Asifisi ukuthi kuba abanye abantu. Siyakuthanda lokho esiyikona. Noma mina personally, I love who I am.
njengobani othakathela ubuhle bakhe. I love me. Oh. Thank you, ma'am. Wandlindi cha yazi angisitholi-ke sona isona engasitholi cabanga. Akajwayele ukushutha ngiyacanga nginazo ithombe zakhe efonini yami yakudala. Manje inkinga sengiyishintshile. And uyafana yazi. Yo. Aski. Izolunga. Mayenza inki izolunga. Mayishayo inki izolunga. Angeke igcwalise. No, but angithi uzomele uyilungise. Ufuna ngathi nento ngiyazibuza ukuthi izolunga ngazi. Ngabe izolunga ungayisa kumuntu. Izoba right. Wow, ngafana screen protect. Hayi. Yabo, ngicela ukukhipha le lona ne. Izomoshela iphele mangakhipha yonke le patch. Oh, screen protector lesi. Iscreen nje sakhona straight. Ayinaso screen protector. Wow, ngakazi ufaka amafoni screen protector. Ngisifake ne. Phela manje ngeke manje kumele ukhishwe lesi. But ifoni uyithenga nje. People come store. Ayithengi nje vele kumuntu. Oh. Ikhrephile so. Android. Yeah, i-82, 81. Yeah, khona ama-screen Manje iyasebenza i-right nje since ngilo ngayithenga udayisela. Oh yeah. Ngathi i-screen ngikuze ngikhona ukuthi ufaka vele wetha ngishintshe. Why uthenge khona isifaka? Ngishintshe. Mhlawumbe ithi 1,000 rand futhi khona abaningi abantu la. Angifukanga siphe. Oh, nga. Manje uzodlala umgangela emini. Wethoba ngijazi ngoba iyona into eyenza le ukuthi nibe miserable. Ilento yokuthanda ukukhompyutha, yabo. Akufuneki ukukhompyutha. Wenza into yakhe nje isikhathi sakhe ngendlela afisa ngakhona. Hayi, ngoba sekukhona abenzile la sekusona ayenziwa leyo nto leyo. Ingakho nje abantu abaningi ko-TikTok nako-social media behlezi be-miserable. This thing of comparing. Ngangifaki nalapho, ngangikhompyutha. Ngezinto yami mina ngendlela yami futhi. Aniyeke nje futhi, niyeke la. Niyeke ngempela. Ngeke. Uyabo? For an example, I actually heard mangifunda lapha abantu bekhuluma ngokuthi they've been dating for 10 years. Sinasisizana nokhumala isikhathi esingakanani. Ngithi yabo. Akugagamela kulezi zinto lezo. Wenza into umuntu understanda kahle ukuthi wenzani umshado. Ngizobe ngesingisi ngoba ngi-understand ngesiZulu bese. But ngesingisi a wedding and a marriage are two different things. Yabo. And I'm not one to do things to impress people. I'm not one to spend $1 million emshadweni just to impress you guys. Yabo. Hi beautiful, hi Nonhlanhla. Mina ngicela ngiphiwe because njengoba ngishilo nje baningi ekhaya. Ngoba sibaningi kakhulu ngempela ekhaya nabo kade bawacela. So yona inkinga ifikile khona ke. Thank you Khumbulani, Emmanuel, Mampembe, unjani kodwa? Unjani kodwa wewesis? Hi MC is the best. Hi Bongos, unjani? Ngiyaphila amasheshe. It's been good.
kanjani? Hey, wena Friday. Ngizala umsebenzi. Oh, when's a Friday? Hayi ihlali iliviki lonke. Kumnini kwanje. This is very nice. Inhle kakhulu. Ubani uconnected? Oh, mina connected. Mina connected isikhwanga sikazwelonke. Ngiyabakazeleka. Hi, hamba okay. Ngisaba sengiyafaka konzakalani? Sabona amanye mengazi. Unjani umsebenzi lo? All right, ma'am. Please elaborate on the difference between a wedding and a marriage. Because ngikuyisiphithiphithi, ngiyacabanga ukuthi ngizongena futhi kulayo. Njengamanje bafuna ukunikombisa nje my hairstylist. Ngikhombisa lento angenza yona. Sifuna ukubangena kusasa. So when I get home, I'll get on live again. Sekungasekho umsindo, sekungasekho isiphithiphithi. So please give me an hour. Half past 9 maximum. Because ngizofika nje ngizama ukwenza into yokudla.